Kuyintokozo futhi lesi sikhathi uNkulunkulu asiphe sona sokuba sibuye siqhubeke kwizifundo esiqalile la sibuka khona umshado ofundiswa yizwi likaNkulunkulu. Simbonga kakhulu uJehova ngako konke asenzela khona nangazonke izibusiso asipha zona nesibusiso somshado okuyinto enhle eyaqalwa uNkulunkulu sukela endulo. Namhlanje ke siqhubeka ke ku lesson number 4 noma kwisifundo unumber 4 la sizobuka khona isihloko esithi impilo engcwele emshadweni, impilo engcwele emshadweni. uNkulunkulu ke uyakhuluma ngempilo efanelekile kwabantu abashadile. Sishilo ukuthi lezi zifundo masiqala zibheka kakhulu kubazalwane abangamaKristu abakhetha uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yabo. Sibuka la ukuthi ke uNkulunkulu ufundisani ngomshado. So ke namhlanje ke sizobuka la ukubaleka kwempilo engcwele emshadweni. uNkulunkulu uyakhuluma ngalento yobungcwele. So incwadi esizohlala kuyo kakhulu incwadi kaSethesalonika yokuqala chapter 4 verse 3 to 7. Sizoyifunda ke lencwadi lethanyana, kodwa ke bengithanda ukuthi sikhumbule lokhu kuyifunde siyifundile ukuthi umshado lesikhuluma ngawo usuka kuNkulunkulu. So siyasabona ku lesson number 1 la sihlale kakhulu kuGenesis chapter 2 from verse 18 to 25 sathola ukuthi umshado uqale uNkulunkulu. uNkulunkulu owakha umshado, uNkulunkulu owabona ukuthi akukuhle ukuba lo umuntu amakhile uAdam abe yedwa, wamakhela umlingani. Siyazi umlingani amakhela yena uEva bafaka emshadweni uNkulunkulu. So umshado ke ubuya kuNkulunkulu. Njengoba ubuya kuNkulunkulu ke uNkulunkulu unelungelo lokuba asinikeze umthetho ukuthi siphile kanjani emshadweni ngoba phela ungewakhe. Njengalokhu umuntu uma yakhe into, for an example i-microwave lesisebenzisayo emakhaya, umakhi wayo unelungelo ukuba sinikeze ukuba sisebenzise kanjani. Wenzela ukuthi umakhi njengoba esinikeza imanual ukuthi singawenza amaphutha masiphatha le microwave. Kanjalo ke nomshado fanele sivume futhi sijabule ukuthi uNkulunkulu ophethe umshado wethu ngoba into ephethwe uNkulunkulu yinhle, inemphumela emihle. So uNkulunkulu ke ofanele ukuba simhloniphe ukuqala ngoba uyena osinikeze lo mshado esingena kuwo. So uNkulunkulu ke fanele ahlonishwe ngoba ekugcineni uma ufuna incwadi yamaHebheru 13 verse 4 siyophendula kuNkulunkulu ngempilo esiyiphilile emshadweni. Uyasho uNkulunkulu lapho uthi umshado mawuhlonishwe yibo bonke abantu, bese ekugcineni iphingi nabafebayo uNkulunkulu uyabayisa ekuhlulelweni. So ke kufanele sisigcine siphila impilo efuna uNkulunkulu ehambisana nezwi lakhe ngoba umshado okaNkulunkulu ubuya kuNkulunkulu. So ke siyophendula ke ngempilo esiyiphilayo. So uNkulunkulu is always concerned ngempilo esiyiphilayo emshadweni. Uzobuka ke la incwadi engithanda ukuba siyifunde la ukuqala ngale ku-Old Testament. uNkulunkulu uma esebuka uIsrayeli ngendlela ayiphethe ngayo uzuthinta ke nempilo la emshadweni. Uzoyibuka ke le ncwadi esoyithinta la uMalaki, umprofeti uMalaki la sebesebenza kuIsrayeli ekhumbuza uIsrayeli ngemithetho uNkulunkulu abanikeza yona ukuba bayigcine. Eminye yayo imithetho lehambisana nani nomshado nokuthi uNkulunkulu wayehloseni emshadweni. So ke sithola ngalesi sikhathi ke kakhulukazi abapriest, kakhulukazi abaholi kwaIsrayeli abasayiphethe kahle, abasawuphethe kahle umshado uNkulunkulu awubusisile. So uNkulunkulu ke uletha nakho ukukhalaza kubona ngoba le ncwadi masizoyifunda uzonakisisa ukuthi la abantu bese bekhohliwe
ukuthi umshado kaNkulunkulu uNkulunkulu osibusisile. So bacabanga ukuthi ke bangabaphatha kabi abalingani babo bese beza kuNkulunkulu benikela becabanga ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngalokho. Benza izinto ezimbi bacabanga ukuthi emshadweni uNkulunkulu uyathokoza ngalokho. Kunamazwi ke awaletha kuIsrayeli ngoMalaki. Ake sizwe ke la kuMalaki chapter 2 sizofunda la from verse 13 sigcine la ku verse 17 ukuveza la ukuthi uNkulunkulu uyakhathazeka ngempilo esiyiphilayo emshadweni. uNkulunkulu hayi ukuthi nje uzovela yeke konke. Kunabantu abanomqondo ukuthi hayi emshadweni is my private thing. No, uNkulunkulu uyena owakhila umshado. uNkulunkulu ufisa ukuthi siphile ngendlela ethile. Uma singaphili ngaleyo ndlela uNkulunkulu akathokozile. Futhi uNkulunkulu uletha ini isijeziso ekugcineni. Nala uNkulunkulu uyaveza ukuthi into enzenzayo mani baphatha kabi abalingani benu bese nize ethempelini neminikelo yenu njengalokhu uNkulunkulu ebeshilo kwiminikelo ngendlela esiyiphatha ngayo uNkulunkulu akathokozi nangaleyo mnikelo ngenxa ukuthi ekhaya sibaphethe kabi abalingani bethu. So ke ake sifundeke la ku verse 13 ke kuMalaki chapter 2 verse 13 to 17. Ngokwesibili niyakwenza nalokhu, nisibekela i-altare likaJehova ngezinyembezi nangokukhala nangokububula. Angabe asayinikela iminikelo ingabe isamukeleka esandleni senu? Bese nithi ke, ngani na ngokuba uJehova wayengufakazi phakathi kwakho nomfazi wobusha bakho, omkhohlisile wena, noma engumngani wakho nomfazi wesivumelwano sakho. Akusimunye osenzile, akusele kuye umoya wethu na? Ufunani lo omunye o lo munye inzalo kaNkulunkulu. Ngalokho qaphelani umoya wenu ukuba ningamkhohlisi umfazi wobusha benu, ngokuba ngiyazonda ukwahlukana, usho uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Nozisibekelayo ngobudlova njengesambatho, usho uJehova Sebawothi. Ngalokho qaphelani umoya wenu ukuba ningakhohlisi. Nimkhathazile uJehova ngamazwi enu. Nokho nithi simkhathaze kanjani? Ngokusho ukuthi bonke abenza okubi bahle emehlweni kaJehova, yena othokoza ngabo. Noma uphi uNkulunkulu wokwahlulela na? Yabona kwakukube bese kwenziwa abantu besilisa la kakhulukazi abapriest. Uthi uNkulunkulu icala uqala analo uthi nisibekela i-altare yami ngezinyembezi. Kusho ukuthi bebenganakile ukuthi umonakalo mkhulu abawenza ngoba labo mama abahlushwayo abayeni babo bahamba bayokhala kuJehova. Kusho ukuthi labo mama bebenomqondo ukuthi uJehova uyena osakhele lo mshado. So kumele ngibuyele ngiyokhala kuye ngalomlingane esengina. Uthi la uNkulunkulu nisibekela i-altare yami ngezinyembezi. Kuvela umbuzo la sengathithi abazi. Uthi uNkulunkulu la bathi ngani na? So njengoba kuthiwa ngani na uNkulunkulu phela lemnikela abayilethayo bebephathe kabi abalingani babo. uNkulunkulu lemnikela abaletha la akasayithokozeli, akasayamukeli ngoba ibuya la kumuntu owenza izinto ezimbi. Okusho ukuthi ke mesiqaphele thina semshadweni ukuthi iminikelo yethu nokukhonza kwethu njalo ngosuku lokuqala lweviki kungaba yize kuNkulunkulu ngempilo esiphilayo emakhaya, ngendlela esiphatha ngayo abalingani bethu. So kungenza ukukhonza kwethu kube yize. So kumqoka ukuthi kumKristu aqaphele lokho ukuthi uNkulunkulu uyabuka impilo esiphilayo emshadweni. Useyaphendula kuNkulunkulu ukuthi yini ethi basibekela i-altare ngezinyembezi. Uthi inkinga la ngoba
wena wakhohlisa unkosikazi wakho ubusha bakho, wamphatha kabi, wamhlupha. So uyakhala ngani ngezinto ozenza. Ezinye zezinto abebezenza isahlukanisa sibhlungu, noma umfazi mhlambe upheke kabi noma wenze izinto ekhaya mhlambe wangakulungisa kahle ukudla. Amadoda ngalezo zikhathi amanye awevela kufaka idivorce. Ngalezo zikhathi umuntu wesifazane bedepende kakhulu kumuntu wesilisa, ngoba ngalezo zikhathi umuntu wesifazane benganalo ithuba lokuthi angakwazi ukuyisebenzela. So esikhathini esiningi umuntu wesifazane bedepende kumyeni anayo. So uma imnikeza idivorce, esikhathini esiningi uzohamba enganalutho la yazoya khona. So lokhu ke bekumkhathaza uNkulunkulu ukuthi laba bantu abakhile kaIsrael abanikeza umthetho abasawugcini, sebehlupha abalingani babo. Uyalanda kuNkulunkulu kuze kufike ekugcineni la ubonisa ukuthi uNkulunkulu uyakwezondo ukuhlukana. Angithi ezinye zezinto abazenzayo yini ama-divorce, njengoba uNkulunkulu esemenshina la ukuthi uyakuzonda ukuhlukana. For anything, petty thing, bebenze nje isahlukanisa. Beyisebenzisa kabi leya ncwadi uMose abhala ngayo lapho ukuthi Deuteronomy 24 echaza indaba yesahlukana. Nalapho uJesu uyakuveza lokho uma sifunda incwadi kaMathewu chapter 19 from verse 3 ugcinela ku verse 6 ukuthi noma verse 9 ukuthi uMose leyo nto wayenza ngenxa yobukhuni beyinhliziyo balabo baba, inhliziyo zalabo bantu bakwaIsrael ezazizimbi zingafuni ukuthobela uNkulunkulu. So ke leya ncwadi kaDeuteronomy 24 ibisi abuswa. So uNkulunkulu ke ukhathazekile ngalokho. Uzamentionela egcineni uthi nimkhathaza ngamazwi nakhulumayo. Nithi uNkulunkulu nomuntu owenza okubi kuNkulunkulu wamukelekile. Kuyadumaza nasebandleni likaKristu kuzwile lokho iminyaka esibuya kuyo. Kuthiwa umuntu owenza kabi, kuthiwa umuntu onesifundiso esibi makahlale ebandleni, ayikho inkinga. uNkulunkulu unenkinga ngomuntu owenza into ezimbi. Asikwazi ukubusisa okubi, asikwazi ukutusa into enjani embi engathandeki uNkulunkulu. Fanele siyisole, siyikhuze lo muntu owenza kanjalo, ayiyeke leyo nto leyo. So ke sibona lana ke isimo sabantu ngalesikhathi kwaIsrael ukubonisa la ukuthi uNkulunkulu imshado yethu uyabona uNkulunkulu senzani, futhi uma singabaphathi kahle abalingani bethu, uNkulunkulu konke sizomenzela khona ngokukhonza noma ngayini kuba yize, kuba u0. Imnikelo laba bantu yagcina iu0. Ingathi shuku uNkulunkulu, futhi isimcasula uNkulunkulu ngoba nenzani emakhaya, nibaphethe kabi, nenza izihlukaniso ezibhlungu, nibalimaza. Nilimaza bani? Uthi la uNkulunkulu umkhohlisi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi wamthatha lo mfazi ebusheni bakho ngoba osemdala khona into ongasayithandi kuye, usumlahla nje kanjalo. uNkulunkulu ukhathazekile ngalokho, akakuthandi. So ke impilo ke uNkulunkulu ekhaya uyibhekile. So uma ubuka ke lesi simo uNkulunkulu asithintayo la sesahlukanisa, in almost all cases la kuba khona isahlukanisa, isono siwumsuka. Kungaba mhlambe indaba yokuthanda imali, mhlambe ngaba indaba yokuthanda izwe, mhlamba ngaba indaba yokuphinga. Zonke lezi zinto uma ngothi yabuka izathu zabantu ukuthi yingani ngimshile lokho, uma ubuka i-root cause yakhona isono. So isono sinomthelo omubi empilweni yomuntu. Namhlanje ke sibhekela emshadweni, but in general overall isono, uma umuntu ehamba ngesono empilweni yakhe, sinomthelo omubi, silimaza impilo yakhe. Nomshado kuyalimala uma umuntu ephila esonweni. Okubhlungu ukuthi uma abantu beshada, it takes two ukuba bangene kuphi emshadweni. Okubhlungu ukuthi uma sekwahlukana, it just only takes umuntu oyi-1 ongayiphethe kahle kube nesahlukaniso. So ibhlungu indaba kaNkulunkulu mayifinyela lapha. So isono ke sinomonakalo omkhulu esingawenza emshadweni uma abantu bengayiphethe kahle. Umuntu ke angayibuza ukuthi isono yini? Isono
siugweqa umthetho kaNkulunkulu. 1 John 3 verse 4. So uyayibona le ndaba yesono ayihlukene noNkulunkulu nezwi lakhe. Ngithinte umzekelo we-microwave. Ma uyiphethe kabi i-microwave isingahambisani nemanual. Ngale ndlela umnikazi wayo mayakha ayisahambisani nalokho, so uweqa iprocedure yokuphatha le microwave. Kanjalo ke nomshado, uNkulunkulu ukhiphe iprocedure, ukhiphe indlela efanele siyiphathe ngayo emshadweni. So ke isono ke ukweqa ukuphambana lento uNkulunkulu ayishilo. Esinye futhi uma xoxa ngendaba yesono, sichaza isono lapha kwincwadi kaJames chapter 4 verse 17, Jakobe 4 verse 17, ukwenza isono ukuthi into uyazi ukuthi ifanele ukuthi uyenze, the correct thing ofanele uyenze bese wena ungayenzi. So sin can be a transgression, kweqa, to break the law, other words lawlessness, noma it can be to omit, to do what is right. Konke lokhu uNkulunkulu uthi yini kuyisono. Konke lokhu kuncike kuphi ezwini lakhe. Masithi umuntu onile akonanga nje ngokuthi wenze anything wrong ngokomthetho yabantu. Umthetho kaNkulunkulu ophuliwe noma ongenziwe. So ke isono ke sihamba sithinte nothando. Khona isifundo ke sisithintile la sibuka khona uthando emshadweni. Silibonisa uthando, ukubaleka kothando emshadweni ngoba uthando luyi-foundation yomshado. That's why sithintile indaba yani yothando. Manje sithinta ini? Isono. Isono yise sixabana nothando. Yabo lezi zinto uma kuphila isono, uthando liyabaleka, luyiqiniso. Uyabona? Uma kuphila uthando lokaNkulunkulu, isono agape love lesiyabaleka isono. So lezi zinto ezimbili ziyakompete emshadweni. Yonke into esiyakhayo iyabhidlika, ibhidlizo yini? Isono. Yonke into esiyakhayo enhle yakhiwa yini? Uthando. So ingakho ke ibasis yomshado yini? Uthando agape love. Konke ke sikwenzayo, ungathinta imali, ungathinta ukukhulisana abantwana, ungathinta ama-assets abantu abanayo emshadweni, ungathinta indlela esiphatha ngayo abasebukhweni, the in-laws, everyone, friends, everyone. It all goes down to uthando lukaNkulunkulu. That's why sithinta lezi ihloko ngoba ziyi-backbone yani yomshado. Same uma kuphuka umshado, uphulwa yini? Isono. Uthini uJesu uma ekhuluma ngothando emshadweni? Matthew 24 verse 12 uthi la, ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando kwabaningi. Uthini uJesu la? Ngenxa yokwanda kwani kobubi, ububi yini? Isono. Kuza kuphola uthando kubantu abanjani? Abaningi. uJesu uyawonisha ukuthi imiphumela emibi yesono ukuthi kulimala ini? Uthando. Nothando lweqiniso emshadweni luyaphela. Oluqinise ini? Umshado. Uthando lwangempela agape love, ukuthanda ngokuNkulunkulu. So uma unalothando umshado wakho uyama, noma ngafika uguga, noma ngafika noma isiphi isimo la impilo inhlupho, kulahlekelwa komsebenzi, zonke lezi zinto, uma umuntu ehleli othandela uNkulunkulu nomlingani wakhe, lo mshado ngeke ulimale. So ke isono ke si-attack ke ini? Lolo thando. Si-attack ini? Intando kaNkulunkulu, si-attack umshado. So wena somshadweni uma uphila isonweni ungacabanga ukuthi uyawusiza umshado wakho. Khona abantu abathi hayi mina ngiyatshontsha emsebenzini kodwa unkosikazi wami ngimtshontshile. Leso sono senza lapha emsebenzini sinomphumela omubi la. Ngokuganga kwakho la uganga khona, lo mshado wakho uzolimala egcineni ngoba uNkulunkulu ngeke awuvikele, ngoba ngaphandle wena wenza kanjani? Kabi. So ke ohamba ke esonweni akanayo inhlanganyelo noNkulunkulu. Ohamba esonweni uhlukane noNkulunkulu. Isaiah 59 verse 1 and 2. UIsaiah uyaveza lapho ukuthi into esehlukanisa noNkulunkulu, yenza uNkulunkulu kuba angabi nokuhlanganyela nathi, yini? Isono. So njengalokhu uNkulunkulu engcwele, njengalokhu uma sifunda incwadi kaPetro kuqala chapter 1 verse 15 ithi lapha, ibani ngcwele njengalokhu uNkulunkulu ubaba ezulwini enjani? Engcwele. So ke njengoba sinenhlanganyelo naye, njengoba singamaKristu, kufanele sibe ngcwele njengalokhu naye enjani? Engcwele. So impilo yethu
nokuhamba kwethu fanele reflecte ini ubudlelwane sinabo noNkulunkulu impilo yani yobungcwele, ngoba iopposition yokuphila esonweni ubungcwele. So ke kumqoka ukuthi lezi zinto sizi address. So mas address noma silungise inkinga yesono, silungise ini nomshado. Ziningi izinto uma ulungisa inkinga yesono, ulungisa isono kumuntu, kulunga into eziningi nomshado. So ke nomuntu ongakabi umKristu, mhlambe namhlanje akwakhetha ukuba umKristu, indlela iyodwa ukulungisa isono ukuba ukholo kuJesu, ukholo ivangeli lakho, uphenduke, ubhabhadiswe, ungene emanzini amaningi, ugeze izono zakho, uphume lapho uphile impilo entsha. uNkulunkulu uzokwenezela ebandleni elilodwa lakhile kuyibandla lakhe, ibandla likaKristu. So ke ungafunda incwadi efana njengo Romans 6 verse 1 and 5 ezibonisayo ukuthi uNkulunkulu akathokozi ukuba sihlale esonweni, ngoba uNkulunkulu uwekhe indlela eyodwa yokuphuma esonweni ukuba senjani sisindiswe, sibhabhadiswe. So ke lesi sifundo ke sizobheka ke impilo engcwele yabantu emshadweni. Sizoya kuyo kule ncwadi esithintile ethe sohlala kuyo kuze kuphele isifundo. Incwadi ke yokuqala kwabaseThesalonika uchapter 4 uverse 3 sigcine la kuverse 7. uPaul lana ke uletha izinto uma esezophetha incwadi yakhe, izinto efanele abantu bazinake bekuphi besebandleni. Nala uyathintwa kumshado, nala kuyathinta indaba yani yobungcwele. Uthi ke la mase siyifunda ke 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 sigcina la kuverse 7. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcwelisa kwenu, ukuba nidede ebufebeni, ukuba yilo nalo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha, kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu, ukuba kungabikho noyedwa omonayo aphambe umfowabo ngento, ngokuba iNkosi ingumphindiseli kukho konke lokho, njengokuba sanitshela phambilini saqinisa. Besathi kuverse 7, ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebungcweleni. So le ncwadi ibhalelwe abazane baseThesalonika abangamaKristu asebekhishiwe ezweni nempilo yenkanuko kuphi ezweni. So le ncwadi iyi-reminder ukuthi fanele siyiphathe kanjani singamaKristu. Usezufika ke nakuyo kwindaba yani yomshado. Usethi ke la uma eqala ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu. Yini ekuyintando kaNkulunkulu? Ukungcweliswa kwenu. So sizothinta ke la sibuka ukuthi ukhuluma ngani la uPaul mayithi ukungcwelisa kwenu. Kuleli verse sithola leli gama elithi ubungcwele sizulwini. La kuma versions eEnglish kuvela amagama ahlukahlukene, elikhulu kuma versions amaningi eEnglish kuvela igama elithi sanctification. Leli gama elithi sanctification, leli gama ke lisukela olimi lesiGreek, linemqondo emibili. Oqala umqondo ilomqondo wokukhetheka. Igama leli kwiEnglish concentration. Igama lesibili is purification. So mawuchaza isanctification iphethe ini, it means what? To be concentrated or to be purified. Umqondo la olethwa yiBhayibheli ngalamagama uma sithi into concentrated ukuthi icwengekile, yakheke, yenzelwe umsebenzi o specific. Mhlambe abanye abakhoela mhlambe ekhathini zakudala kogogo kusenekhathi lezi zokuba babe nama room divide. Ngeke ngaphila kuleso sikhathi ukugogo ekhaya leNatal ngiphila khona. Ugogo waye emzini wakhe, endlini yakhe, uma ufika endlini yakhe kunezitsha ezikhethekile. Lezi zitsha bezihlala kakhulu kuma room divide. Lezo zitsha bezisebenza
ama-plate la, amakhaphu, bezisebenza on special occasion. Beyisebenza futhi kubantu abaspecific, let's say kuze ama-guest avakashela ekhaya. Lezo zitshe beziphuma zenze lowo msebenzi okhethekile. So bengasisise nje si-common noma isipho ongasisebenzisa la endlini. So ngilanda leyo example ukubonisa ukuthi masikhuluma nge-concentration makuthi umuntu into ikhethekile for the service kaNkulunkulu, kukhomba ukuthi awusiyo into ecommon, awusiyo nje noma yini, ukhetheke ukuba wenza umsebenzi ospecial. Not only special, useva uNkulunkulu ospecial, okhethekile. So ke kusinika umqondo la ukuthi ubungcwele buveza ukuthi we need to be set apart for a specific work. Ngendlela esiyiphatha ngayo kukhomba ukuthi uma sithi umuntu uphile emngcweleni, umuntu okhethekile ukwenza into especial, ospecial la ekabani, ekaNkulunkulu. Not only it carries that, it carries what? Purification, ukuhlanzeka. Ukuhlanzeka iBhayibheli likhuluma ngakho la, ukuhlanzeka ebubini, esonweni, ukungenzi ini isono, ukuba pure, ukungahlangani, ungaphili ngempilo yesono. Umqondo wombhalo. So incwadi efakazela leli gama lobungcwele noma lokuhlanzeka, amazwi la engiwathandayo baseKorinte uma ithinta indaba yokuhlanzeka, ukuthi abanye babazalwane la baseKorinte babephile impilo uNkulunkulu angayithokozisi, kodwa ngenxa yokuthobela ivangeli sebehlanziwe. Usebenzisa lelo gama la uPaula ku1 Corinthians chapter 6, sizofunda la uverse 10. Uverse 10 la uthi ke uPaula la 1 Corinthians chapter 6 sizofunda khona la osora siqale ku10 sigcine ku11. Namasela nabahahayo nazidakwa nazithuki nabaphangi abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcoliswa, senalungisiswa ngenxa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Uyazibala ke lezi zinto labazana babezenza. Uthi namasela nabesilisa abalalanayo, uyazimenshina lapha ku verse 9. Usethi ke ku verse 10 ke, babe njalo abanye benu, kepha senahlanzwa, senangcolisiswa. So masikhuluma ngobungcwele, ukuhlanza kufana ukuthi mawuthatha isitshe esingcolile usigeze ngamanzi, siba clean, pure, free of dirt or free of ukungcola. So la masikhuluma ukuthi umKristu uhlanziwe, kusho ukuthi is free from sin, akenzi izinto ezimbi anymore. Uyiyekile indlela yani yobubi. He has repented, he has turned away from all these things as wrong. So masikhuluma ngomKristu, sikhuluma ngomuntu ohlanziwe, sikhuluma ngomuntu okhethekile, okhethele umsebenzi omuhle. Ingakho mawufunda incwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1 and 2 iveza leyo ndaba ukuthi imiqondo yethu mayiguqulwe, yenziwe ibe yintsha, ingafanani neyezwe. Besathi uverse 2, masinikele ngemizimba yethu, umnikelo wethu kube umnikelo wokuqondwa. Masinikele imizimba enjani? Engcwele. Ngeke unikele kuNkulunkulu into engcolile, uphila impilo embi, uye kuNkulunkulu uthi hayi uyazinikela kuye. No, kufanele uzihlanze. Uhlanza kanjani? Ngokuthobela ivangeli, ngokuphuma esonweni, ngokuvumela ukuthi uJesu abuse impilo yakho, akutshela ukuthi wenzeni, bese kuya kuNkulunkulu uhlanzekileke. Yabo. So ke masikhuluma ngobungcwele sikhuluma ngaleyo nto lokhu Paula akhuluma ngakho la ukuthi fanele amaKristu ahlanzeke. Uthi lokhu kuyintando kaNkulunkulu, isifiso noma ilokhu umthetho kaNkulunkulu, intando kaNkulunkulu. Ufuna ukuthi abantu manje abangamaKristu bahlanzeke, babe clean ekwenzeni izinto ezinjani ezimbi, bangatholakala ezintweni ezimbi, batholakala ezintweni ezishiwo ubani? uNkulunkulu. So ke ubungcwele kokukhulunywa ngabo la yilobo, ngoba sabizwa ngani ngevangeli 2 Thessalonians 2 verse 14, sibizelwa kuphi? Ebumnyameni
sabizela kuphi? Ekukhanyeni. Colossians 1 chapter 1 verse 12 to 14. Ephesians 2 verse 1 and 2. Wonke lama verse abonisana ukuthi sisuka empilweni endala, sisuka ebumnyameni, sibekwe kuphi manje? Ekukhanyeni. Ekukhanyeni kukuphi? Kusebandleni. Kukuphi? kuKristu. So sibizelwe ke lapho ke thina singamaKristu. So ke kumqoka ukuthi njengoba sinenhlanganyelo noNkulunkulu singazenzi izinto ezimbi ke. Uthi ke manje ke uverse 4 uthi akube yilona lo kini uthi sorry uqhubeka ku3 uthi ke ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ungcwesa kweni ukuba so sincelisa ukuba kwenzelweni siyahlanza ukuba senzeleni sidede kuzo zonke into ezimbi. La ku specific ke uPaul uthi ke sidede ebufebeni. Masikhuluma ngobufebe ukungena ocansini nomuntu nomunye umuntu ningashadile. La kuvumele khona ukuthi ningene ocansini ukuthi ushadile nomuntu oshade naye. So uma kuthiwa umuntu wenza isono sobufebe ungena ocansini nabantu angavumelekile ukungena nabo. Mhlawumbe nawe ushadile ungena nomunye umuntu ocansini ongashadile noma nomunye umuntu oshadile kodwa ungashadile naye. Konke lokhu kubizwa kuthiwa ubufebe. Uthi ke uNkulunkulu la akasibizelanga ke kulezo zinto. Usingcwelisile ke kuba sidede kulezi sibalekele lezi zinto. So siyangcweliswa, we are made holy, we are sanctified, we are concentrated, we are purified, sigeziwe, sihlanziwe, so that sizibalekele lezi zinto, sibe in service to God. Njengoba lokhu shilo uPaul kwabase Roma chapter 12 verse 1 and 2. Sinikela lemzimba yethu kuba ibe yini? Umhlatshelo, a living sacrifice. Akusafani nangale ku Old Testament. Imhlatshelo yangale kwakubulawa isilwane sife sishiswe. Manje umhlatshelo manje onikela kuJehova yini? Imzimba yethu sinikela, we serve God on a daily basis ngani? Ngeimpilo zethu. So okwazi ukuseva uNkulunkulu ke uphile esonweni. Ngoba phela manje umhlatshelo ongcolile. So ke kuthintwa ke indaba yani yobungcwele la. So ke isono siyinkinga. Mungazivumeli emshadweni ukuba isono simbuse ngoba singcolisa ini? Ubungcwele beni. Futhi uJesu uthile wathi isono makukhula isono nothando luyakuphola kubantu abaningi. So isono silimaza into eziningi. Size sithinta kuwe nani ini? Umshado. So ke uthi ke mayifika la ku verse 4 uthi akube yilo nalo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele nangokuhlonipha. Kuthiwani la? Yilo naloyo akwazi ukuhlala nomkakhe ngani? Ngobungcwele nangani? Nangenhlonipho. Le ncwadi esithintile ngale kama lakhe. Laba abapristi, laba abaholi bebengayenzi lento. Bebengaphili ngobungcwele nangani? Nangenhlonipho. Bebengabahlonipha abalingani babo. Uthini uNkulunkulu manje kumaKristu? Emshadweni wakho phila nonkosikazi wakho ebungcweleni. Phila nonkosikazi wakho umhloniphe. Nawe inkosikazi phila nomyeni wakho ebungcweleni. Manikhuthaze la ekhaya lenu ubungcwele, impilo yobungcwele. Lokhu kuyokwenza ukuthi kungabi khona ama-divorce. Njengoba ngishila ama-divorce umsuka wayo kahle hle isono. Uma sekuphila isono la ingakho kuzoba khona isahlukaniso. So ke kuthiwa ke la masiphile impilo engcwele emshadweni. Mangatholakali phakathi kwethu njani ofebelo omunye noma ofebayo. Mangatholakali omunye wethu esephuma ngaphandle engenzi lokhu uNkulunkulu akushilo. Kuthiwa la masiphile impilo engcwele. Kumqoka ke la ukuthi ngithinte le ndaba ngoba isiZulu lesengisifundayo la ngifunda iversion le ka1959 or 1997. Leli gama elivela la elithi akwazi ukuhlala nomkakhe
Lesi Zulu lesi sithi umkakhe, a wife. Uma ubuyele emuva to the original version noma the original word ebelisetshenziswa la from the Greek word, sithola igama elithi skios, which means vessel, isitsha ngesiZulu, ngesisuthu pizza. Izathu ukuthi ngithinte le ndaba ukuthi omunye omfundo weBhayibheli uzonakisisa ukuthi uma eya kwamanye English version, for an example, i-King James Version, i-New King James Version, i-American Standard Version, i-New American Standard Version, wonke lama version la athembekile uma translate izinto asebenzisa igama kahle elithi isitsha. So ke lama versions aliveza umsuko waleli gama. So uma ubheka futhi nezinguqulela zakudala zokuqala zezilwimi zala eSouth Africa, for an example, isiZulu saka 1893, the first version yesiZulu, nesisuthu i-version yaka 1909 or 1961 isebenzisa igama elithi isuthu pizza, isiZulu lesakudala ithi isitsha. Lokho kuletha ke indida kumuntu ke ofunda iBhayibheli, mhlambe mangibeka isiZulu la kule version engiyisebenzisa ka 1959, which is the second version yesiZulu, iletha indida ukuthi la kukhulunywa ngesitsha kodwa la sesizwa kukhulunywa ngo-wife, ngonkosikazi. What is the difference? Oqala fanele siqaphelise njengoba ngiqaphele ukuthi lama versions la sikhuluma ngawo amadala ayenza into enhle to translate kusho ukuthi ukuchaza, ukususa igama ulisela. Ku right ukususa uskios from the Greek word uyise to a vessel in English, isiZulu sakudala isitsha noma isuthu sakudala pizza. Ku right lokho, that's a correct way aba-interprete ngalo lelo gama. IsiZulu ke samanje namanye ama-versions, for an example, isisuthu saka 1989 sisebenzisa unkosikazi. Bese kuba namanye ama-version, for an example, i-English Standard Version, i-NIV, i-ERV, ziveza leli gama as umzimba. So both lesizulu samanje nesisuthu samanje ne-ESV ne-NIV ziya-interpreta manje, azitranslate, ziya-interpreta. La amanye ama-version athini umzimba. So they say instead of unkosikazi, they say the body, which means everyone. UmKristu ngumzimba wakhe. Whereas isiZulu lesengisifundayo noma mangiqala ukufunda liveze igama lo nkosikazi or the wife. So ke ngikuveza lokho ngoba mhlawumbe umunye umuntu angaba nendida ukuthi why manje sikhuluma la ngomfazi, why ngi-emphasize kakhulu emshadweni la. Ingenxa ukuthi uma nami ngi-interpreta le ndaba la, ngifinyela la ekutheni cha umbhali la wayebheke kakhulu kuphi emshadweni. Zizathi ngizozibeka kodwa singakafiki lapho, ngifuna nje ukuveza ukuthi iTestament elisha leli gama uskios esikhulume ngawo, which means isitsha, vessel, appears in different applications or in different meanings. So could depend ukuthi lisetshenziswa kuphi. Sometimes lisetshenziswa literally, ngisho ngamanye amazwi isitsha ngaso, mhlambe isitsha sokuphuza, mhlambe isitsha sokudla, or it can mean a figure of speech. Yabona? So ke lana ke so ngamanye amazwi ke that text oyifundayo mele kube yiyo ekubonisa ukuthi is this a literal or a figurative meaning. So ke ngizoba nje imizekelo ke la leli gama vessel or isitsha, pizza ngesisuthu, or skios ngesiGreki, kuvela igama, for an example, lapha ku zenzelwe 11 verse 5 na ku Luka 8 verse 16 livela igama kuyisitsha, a household utensil noma isitsha esisebenzisa ekhaya sokuphuza, esani for ukudla. It's a literal meaning lezi ncwadi.
Kwenye incwadi zenzo 27 verse 17 sivela leli gama kuyini, kuwumkhumbi, literal ship, isitsha, yabona, or ship sail. Uma ubheka futhi ke lapha na ku Hebrews 9 verse 21 na ku John 19 verse 29 livela leli gama kuyisitsha esisetshenziswayo ethempelini leli uNkulunkulu ayele ngoMose for ini, ukhonza. For an example, isitsha ebesiphethe amanzi okugeza, khona amanzi okuhlamba okuyihlambulula uma ungena kuphi umpristi uzongena ethempelini, so kuthiwa isitsha, yabona. Bese ke kuvela ke umqondo okabili ngani ngomzimba, ngesitsha, which is figuratively. Now ke mawufuna incwadi yabaseKorinte besibili chapter 4 verse 7 ufunde futhi no 2 Timothy 2 verse 21 kuvela ke isitsha siwumzimba, ngoba lapho ku 2 Timothy 2 verse 21 uthi ke umuntu makaziqoqe akwazi lapho kuba abe isitsha esilusizo emzini noma endlini kabani, kaNkulunkulu. Uthi kuTimotheo lapho akaziqoqe azokwazi ukuba isitsha esizoba lusizo. Uzathi uPaul lapha endlini kaBaba kunezitsha ezahlukahlukene, kunezitsha zobumba ezenza umsebenzi wahlukahlukene. So lapho ke umzalwane noma umuntu noma umzimba womuntu uvezwa kuyini, kuyisitsha, which is now a figure of speech. Now ke igama ke leli engithi ngihambisana nalo la, uma uya encwadini kaPetro qala chapter 3 kuvela ke umqondo la ukuthi lo owesifazane uyisitsha. Now that comes the what, the wife part. Angithi lapho uPaul ku baseThesalonika chapter 4 uveze lapha ukuthi faneke emshadweni sibaphathe kahle abalingani bethu. Uveza igama lani lomfazi, isiZulu samanje siveza igama lani lomfazi. So ke uzothola ke la kuPetro uveza ke umuntu wesifazane emshadweni eyisitsha. Uthi la ku first Peter 3 sifunda la uverse 7, kanjalo madoda hlalani nabo ngokwazi njengalokho esifazane eyisitsha esubuthakathaka, nibanike udumo lokhu beyizindlalifa zomusa wokuphila kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa. So uzotholisisa ukuthi la owesifazane ufaniswa njengani, njengesitsha. Liyavela ke leli gama lesiGreek skios la elisho ini, isitsha. So ke you can see kuTestament Elisha leli gama uskios or vessel, isitsha, pizza, lisebenza ngendlela ezahlukahlukene. Ngitheke lapha ku 1 Thessalonians 4 isiZulu samanje nesotho samanje sivele sa interpret instead of translating. Kodwa ke njengoba sibuka kule ncwadi u1 Thessalonians 4 verse 4 to 6 we can see ukuthi la either it can mean umzimba or it can mean the wife or a spouse, yabona. So ke kusitshelani lokho ukuthi la sikhuluma ngomuntu. So akubalwa ke isitsha sangempela ngoba isitsha asenzi isona, ngithi isitsha umuntu owenza isono. So kukhulunyalana ngani ngomzimba osetshenziswa la, kusetshenziswa igama lesitsha. So kusho ukuthi isitsha njengoba sisenza umsebenzi nomuntu ke emzimbeni wakhe esebandleni wenza imisebenzi, the service ayenzayo. Nasemshadweni ke umuntu kunezinto azenzayo as a service to one another and also kuNkulunkulu, ukulandela lokhu uNkulunkulu akushilo ngomshado. So nje mina ke njengoba ngikhuluma la ngikholelwa ukuthi i-interpretation yala elencwadi ku 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 to 7 kukhulunywa ngomshado, kukhulunywa ngomuntu osemshadweni. Why ngisho kanjalo? Okokuqala incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 1 and 2 siye sathola lapha kwezinye zifundo la uPaul ethi khona ngenxa yobufebe akube yilo naloyo abe nowakhe umfazi,
abe futhi nowakhe ini nomfazi abe neyakhe ini indoda. So kusitshela ukuthini la ukuthi ipurpose yokushada ukubalekela ini ubufebe. Guess what, la kukhulunywa ngani? Ngobufebe. So kuyabonisa ukuthi la it's consistent nani nomshado, because la kusebenzisa igama la, for an example la verse 4, 1 Thessalonians 4 verse 4 uthi akube yilona lo kini akwazi ukuhlala. Yabona? So lelo gama ukuthi akwazi ukuhlala libonisa ukuthi umtholile lo, you have acquired a wife, you have acquired a spouse. So that's reason number 1. Number 2, sibonile laphana ku Petro wokuqala 3 verse 7 ukuthi isitsha leso faneke usiphathe ngani. Sorry, la ku chapter 4 sifunda khona uverse 4 and 5 kuthiwe niphathane emshadweni ngani? Ngobungcwele. Kusetshenziswa igama ngobungcwele nokuhlonipha. Nangalo ku 1 Peter 3 verse 7 kuthiwe lo wesifazane makahlonishwe, makanikezwe inhlonipho. Kukhulunywa ngani? Ngomuntu emshadweni. That's reason number 2. Number 3, sithola igama la, izathu sala sithola igama ku verse 6 lithi ukuba kungabikho noyedwa omonayo. Uma likhuluma ngomzimba uzona kanjani wena? Angithi kuthiwa la akungabi ukuba kungabikho noyedwa omonayo, kusho ukuthi wona omunye umuntu. Kusho ukuthi is to make something less valuable kuyona. Uyona kanjani? Ngokulala nomunye umuntu esemshadweni. Uthi la uNkulunkulu ngokuba inkosi ingumphindiseli kukho konke lokho. Kusho ukuthi uNkulunkulu uzosiphindisela kubantu abaphingile noma abayenga abantu kuba banjani baphinga. Ushadile lo muntu, amyenga umuntu ayolala naye engashadile naye. Uthi uNkulunkulu uzoba umphindiseli. Kukhona wona omunye. So ingakho ngithi ke kukhulunywa ngomshado la. Kukhulunywa ngabantu abaku relationship, abantu abasemshadweni. Ingakho ngithi ke la ngalezi zathi ezintathu kukhulunywa la ngomshado, kukhulunywa ngempilo emshadweni. Ngalezo izathu. Yebo umunye umuntu mayikhoyela ukuthi kukhulunywa ngemzimba, nalapho angeke ukuthi sithi uphambukile kakhulu, ngoba vele silindelekile ukuba siphile impilo engcwele. Silindelekile ukuba singaphili impilo yani yokuphinga. For an example, incwadi sithintile abasekhonto bokuqala uchapter 6 esifundile, ufunde lapha from verse 9 ugcina lapha ku verse 11. Uyathintwa laphana ini impilo yethu esiphila. Mawehla nawe ezansi futhi uzothola lapho kuthintwa nani? Uthintwa nempilo nemizimba yethu, ukuthi uNkulunkulu uthi le mizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. So kusho ukuthi noma umuntu eyibona le ndaba kuyini, kuumzimba akonanga kangaka, akaphumile kangako. Sorry kwi understanding nenhloso kaPaula la. Kodwa mina ngimbona kakhulu la lo mqondo ukuthi umfazi noma kukhulunywa ngomshado kuhambisana la, ngoba kuthintwa izinto ezithinta kakhulu umshado. Kuthiwa lo nalo akwazi ukuhlala. Antu yabona igama ukuhlala. So ungahlala kanjani ukukhulunywa ngomzimba wakho? Ukukhulunywa ngabantu ababili la. Akwazi ilo nalo, njengalokho uNkulunkulu ethe ilo nalo makabe nowakhe umfazi, nomfazi abe neyakhe indoda. Antu yabona? So umqondo ufana nokuthi la owesifazane fanele aphathwe ngani with honor, with respect, njengoba sifundile ku 1 Peter 3 verse 7. So ke ama-couples ke ngalokho ke ama-couples kufanele aphile impilo engcwele. Indaba le yokuphinga nobufebe iyavela la uma uthinta la incwadi abaseHebrew. Sengiqeda nje leli phuzu ukuthi la u1 Thessalonians chapter 4 verse 3 to 7 ubheke kuwo umshado.
Yebo ngithi akusiliphutha kangaka uma umuntu ekholwa ukuthi la kukhulunywa ngomzimba womuntu. Kodwa ubufakazi buyinafu ukuthi la kuthintwa ini umshado. Indlela istyle uPaul akhuluma ngaso la ubonisa ini emshadweni. So uma ubuka la incwadi yabaseHebheru u13 uverse 5 kuvezwa la ukuthi uthi ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali, yanisani ngeni nakho ngokuba yena ushilo ukuthi angisoze ngifunde wrong verse 4 ngifunda verse 5 13 verse 4 ukuganana makuhlonishwe yibo bonke, umbhede ungabi nasisihla ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. So umqondo ofanayo ke nalo siuthola lapha ku1 Thessalonians 4 verse 3 to 7 ukuthi ugadile uNkulunkulu ubhekile ukuthi uma siphinga, uma sifeba, uNkulunkulu uyosilahla, uyosahlulela. Laphana ke la sifunda khona sithola ukuthi uNkulunkulu usebenzisa igama ukuthi uNkulunkulu uyosiphindiselela. Why kuvela igama lokusiphindiselela? Ngoba i-product yakhe le uNkulunkulu wakhe umshado. So uma umosha kahle hle noNkulunkulu uyamthinta ngoba uphatha into yakhe kabi. Kufana ukuthi mangiboleke into ngithi nayi into ngiyakuboleka bese uyiphatha kabi, uyayilimaza, uyayiphula. Obviously njengomnikazi wayo ngizophatheka kabi, ngeke ngithokoze ngawe. NoNkulunkulu ke uma siuphatha kabi umshado, uNkulunkulu ngeke athokoze ngathi. So ke we must live with each other ebungcweleni. Kuthiwa emshadweni kufanele kuphile kanjani? Ebungcweleni. Yila kufanele sibone khona ubungcwele bedemonstrate abazalwane emshadweni wabo, ngoba ila sikhona ukunderstanda i-relationship ekhona phakathi kukaNkulunkulu nebandla. Sikwazi ukunderstand i-relationship ekhona phakathi kukaKristu nobani noNkulunkulu, ngoba sifunda kumshado ukuthi okay kuyakhoneka ukuphila nomuntu unilingane. Ngoba mawubuka uNkulunkulu ebuNkulunkulu uJesu ulalela uBaba. Uma usubuka ebuNkulunkulu uJesu noBaba noMoya oNgcwele bayalingana. So akekho omkhulu kunomunye, kodwa kukhona othobela omunye. Bese kuthiwa futhi ibandla kumele inhloko yebandla ubani? uKristu. So mawubuka i-relationship phakathi kwebandla noKristu, i-relationship yothando. In fact iglory lekaNkulunkulu usinikeze yona uKristu. Yebo uNkulunkulu asilingani noKristu, kodwa usinikeze that glory uKristu anayo. Inkazimulo le uyilethile ebandleni ukuze sifane naye. Umusa kaNkulunkulu, umusa kaKristu lo ngokusithanda. So ke uma kuboniswa ibandla likanjalo, uma kubonisa uKristu noNkulunkulu, sikwazi ukuunderstanda kubantu abashadileke ngoba bayathandana, baphethene kahle, akekho hlupho omunye, bayalingana phambi kukaNkulunkulu. Yebo lo wesifazane uzothobela indoda. Sizobuka kwesinye isifundo esokugcina la sobuka khona ukusebenzisana kwesilisa nowesifazane. Kodwa umqondo owesilisa nowesifazane emshadweni ukuthi bayalingana. They are equal. So ke you must not mistreat your spouse. Akufanelanga umphathe kabi, umphathe ngezandla ezibhlungu, umabuse, umzwise ubuhlungu, bese uthi Sunday uma ukhonza uNkulunkulu, uNkulunkulu uzothokoza ngokukhonza kwakho. Bese uma ucabanga ukuthi uma uphumela ngaphandle uhlekisa abantu, bajabulisa, kube ngathi lokhu kuhle phambi kaNkulunkulu. No. Ngendlela esibaphatha ngayo abantu emakhaya esiphila nabo, abalingani bethu, abantwana bethu, uNkulunkulu uyabona. Lithi lalelizwi uNkulunkulu uzoziphindiselela uma singabaphathanga kahle. He will revenge uNkulunkulu. Singacabanga ukuthi masenza njengoba mhlambe sine power, sine financial power or maybe sine physical power la emshadweni sibaphathe kabi abelingani bethu kuzophela nje kanjalo. No, there will be a time la uNkulunkulu azosiphindisela khona. Sometimes uNkulunkulu uyasiphindisela sesela emhlabeni, sometimes uNkulunkulu aziphindisele sesingale wethuna. So uthini uPaul la? Mele siphile impilo engcwele kuphi? Emshadweni. Umbuzo uthi ke singayigcina kanjani impilo engcwele ebandleni ekhaya emshadweni? Sifuna ukuba practical manje. Okokuqala i-attention noma into eaddresswayo la enkulu la
kule ncwadi esithintile u1 Thessalonians 4 verse 3 to 5 ubufebe. Why bu-addresswa kangaka? Ngithi sithinte ukuthi how to maintain holiness in marriage. Ukuthi uPaula uyaveza ukuthi isizathu sokushada ukuthi sibalekele esinye sezizathu ukubalekela ini inkinga yongena esonweni yongena ebufebeni. Kodwa into ethintayo la prevention masibuyela ngalo ku1 Corinthians 7 ukuthi uma sisemshadweni thina semshadweni uma sinokugcina ubungcwele bukhona la emshadweni wethu singabe abantu abagodlelanayo singasebenzisi ucansi njengesikhali sokushaya umunye. Leyo nto imbi phambi kaNkulunkulu futhi leyo nto iyisono. Kufanele sicacise nje lokho kube sobala ngoba le ndaba esoyifunda la iwumthetho kaNkulunkulu. Ake siye kuwe 1 Corinthians 7 uverse 3. 1 Corinthians 7 verse 3 sigcine la ku verse 5. Uthi ke indoda ayinike umfazi okumfaneleyo nomfazi enze kanjalo endodeni. Umfazi kanamandla phezulu kwakhe umzimba kodwa indoda enawo. Kanjalo nayo indoda ayinawo amandla phezulu kwawo umzimba ngokuba ngumfazi onawo. Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka nibuye nibe ndawonye ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi kwenu. Kuthiwani la? Wena wesilisa akusowakho umzimba anymore. Wena wesifazane akusowakho lo mzimba anymore. Lo mzimba yenu sengiyini niyayishare. So unkosikazi wami has full power to my body njengalokho nami ngine full power to her body. So kuthiwa ke la umthetho uyavela ningagodlelani. So uma ngimgodlela owakwami ngimdefrauda lento uNkulunkulu athe si-enjoy emshadweni ngiyibulala ubungcwele emshadweni ngoba phela angize singene emshadweni sibalekela ini ubufebe. Uma sengigodla ngimenza lo muntu ukuba aphume aye ngaphandle. Ngimenza lo muntu ukuba yenze izinto ezingekho zinhle phambi kaNkulunkulu. So ke iphuzu number 1 how to maintain holiness in marriage ukungagodlelani because i-main issue addresswa ngale ku1 Thessalonians 4 verse 3 to 7 yini impilo yokuba singaphili ebufeni ngoba kuthiwa kuyintando kaNkulunkulu ukungcolisa kwenu ukuba njani dede ebufebeni. So ke uma wena ke umgodlela okwakho njengoba ningena emshadweni ngokwentando kaNkulunkulu zenibalekele ini ubufebe nakho ke sesingaphakathi wena uyamgodlela. Umthetho lo umuntu wenza kanjalo wenze njani uyona. Uma kunenkinga phakathi kwenu ixoxeni njengala kuthiwa akube nesikhathi la ngokuvumelana kuvela ogama ukuba nike nime kule nkonzo bese kuphinde futhi ninjani nihlangana la kuthiwa kumiswe ukuthi nizilolonga ukuze lento ingabusi nina kufanele nina nibuse yona lento nibuse ngayo uNkulunkulu emshadweni. So kukhulunywa ngaleso simo hayi ukuthi nje ugodle nje ungakhulumi nomunye ungamtsheli ukuthi hayi mina ngibona kanje. Into enkulu la i-communication, ukubonisana nokukhuluma. Mawunenkinga khuluma. Uma mhlambe lenkinga ayilungiseki edala ukuthi le ndaba yasekameleni ingafezeki, biza abadala, biza abaholi ebandleni, biza omama abadala abakhulile abayihambile indlela yomshado abangakwazi ukuni-advise ukuthi no masekulala lungisana la kodwa the principle remain the same. Kuyisono ukugodlelana. Uphambana noNkulunkulu umenza lo muntu umlingani wakhe angaphili impilo engcwele. So that's solution number 1. Uma ufuna ukuthi buhlale bukhona ubungcwele emshadweni wakho ningagodlelani kodwa uma kufika isikhathi la nithatha ibreak ngokuvumelana ngoba nifuna kwenze njani uSathane angabusi empilweni yenu ngenkanuko kodwa nikwazi ukuthi banesikhathi la nithi hayi simile kancane. Kuthiwa ngani? Ngokuvumelana. So that's point number 1. Point number 2 ukugcina ubungcwele ekhaya kakhulukazi sibheke kakhulu kubaba la. Ubaba kumele enze sure ukuthi la ekhaya
indima kaNkulunkulu ikhona. Uyidemonstrate kanjani? Uma kukhuleka kufanele ikhaya liba nesikhathi lokuba likhuleke ekhaya. Mhlambe kanye ngosuku kuyalalwa noma kuyavuka nikhuleke. Kuthini kubantu abala ekhaya? Mhlambe kunezivakashi, mhlambe kunabantwana. Bathi mabebuka umama la ekhaya lenkonzo yokukhuleka, lenkonzo nobaba la ekhaya yokukhuleka, kuthi hayi labantu abayithandi into ezirong. Nomuntu oyisivakashi uyabona hayi amakhola la abantu abathanda izinto ezistraight. So akukho lula ukuba kwenzeke izinto ezinjani ezingcolileyo la ekhaya uma abantu bala ekhaya bephila impilo enjani engcwele. So by demonstrator futhi ibonakala kuphi? Ngale habit yokonjani yokukhuleka. uNkulunkulu uthi pray without ceasing. Ezinye izinto uNkulunkulu ayishoyo ukuthi amaKristu fanele kanjani ahlale ehleli njalo kuphi emkhulekweni. So ke demonstrate ubungcwele bethu sidemonstrate ngani? Ngokukhuthala ezintweni zikaNkulunkulu emqoka nefundisa. Uyabona ukukhuleka kuyafundisa. Kuyabonisa ukuthi umama la ekhaya nobaba la ekhaya noma thina esishadile la emshadweni wethu sithembele kuNkulunkulu. All our blessings, all our challenges, all our difficulties wanikeza uNkulunkulu. And everything esinayo uNkulunkulu asibusa ngayo, we give glory and honor to God. So nabantwana bayabona ukuthi umama nobaba bayamthanda uNkulunkulu. Umama nobaba bathanda uNkulunkulu. Then ke ubungcwele buyalandela. Because abantwana bazobona no la ekhaya kufanelanga ngikhulume kabi. Ngoba la ekhaya uNkulunkulu uyathanda, uNkulunkulu akayithandi lezi wrong. Yabo. Okwesibili, izwi likaNkulunkulu kumele libuse. Yazi kumqoka kangakanani ukuthi ubaba la ekhaya nomama la ekhaya babe nesikhathi sokufunda iBhayibheli ekhaya. Babafundiswe kufunde livuli iBhayibheli ngezikhathi enivumana ngazo. Abantwana bazise ukuthi umuntu osibusayo uNkulunkulu ukhuluma lokho. Izwi likaNkulunkulu maliphile kini emshadweni wenu. Mhlawumbe nikakabe nabantwana noma nibabili nibe nesikhathi sokustudisha nje izwi likaNkulunkulu. Lokho kwenzani? Kwenza ukuba nigxile emazwini kaNkulunkulu. Nigxile intweni uNkulunkulu ayifunayo. Le ncwadi esithintile yabaseKorinte bokuqala u7, uma ubuka intention yokuba kuze kuthiwe ukushada, angithiwa uthi uPaul maqana nalokho enaloba ngakho, kuhle kuba umuntu ahlele yedwa. Angithi uyabona kuveza sengathi umshado no, it's a second option. Yabo? Why kuveza lokho? Umshado usuvezwa la ukuthi kuaddresswa isono, kuaddressa inkinga yesono. So you see ukuthi umshado ubuye ube isambozo, uzama prevent izinto ezirong exixabanisa noNkulunkulu. So la emshadweni ke kufanele kuphile izwi likaNkulunkulu. Study together. James 1:25 uthi lo obuka emthethweni opheleleyo. So umuntu obuka emthethweni opheleleyo uzophela kuNkulunkulu. So uma nijwayele emzini wenu ukuba izwi likaNkulunkulu liphile kini kuba kuhle. Abantwana abalazi izwi likaNkulunkulu, bafundiseni izwi likaNkulunkulu. Okunye, attend inkonzo zebandla, attend church services together. Try kwenze ngezinye ikhathi omunye mhlawumbe usebenza emsebenzini lo menza asebenza ama shift yabona. Kodwa zamani ukuthi uma kuthiwa isikhathi sokuyokhonza nikhona. Ningaphuthwa inkonzo, ningaphuthwa ukuyokhonza njalo ngosuku lokuqala eviki noma inhlelo zesigodi. Mhlawumbe ezinye igodi ihlela ukuthi kuhlangane ngolesithathu, kuyahlukahlukana ngoigodi. Kodwa enkulu ongamelanga uyimiste niyifamily ile yaSunday ngosuku lokuqala eviki. Lokho kuletha ukuba into ezimbi nizibalekele. Participate emsebenzini wani webandla. Tholakalani as a couple nibhizi ngemsebenzi ethile. Mhlambe nibhizi ngemsebenzi yokwabela abampofu, nibhizi ngemsebenzi yokuvangela, makuthiwa kunomsebenzi wokushumayela nihamba nobabili nonkosikazi wakho noma nomyeni wakho. Hambani noba u2. Lokho kunenza ukuthi le glue yeni istike more yothando lweni ngoba ni interested kumsebenzi wodwa kaNkulunkulu.
Lokho kwenza ukuthi ke izinto zesono zibaleke, izinto ezinganiheha ukuba nigcine nithanda izwe, nigcina nihalela into zezwe, kungabi khona enhlizweni zenu njengecouple esaba uNkulunkulu. So ke okunye futhi engikufundile mina empilweni yami kubazalwane engabathola abathi babhabhadiswa, babasebandleni, bakhula, bahlala iminyaka more than 40 years besebandleni, bashona besakholwa, bengomkhulu, behlalile ebandleni, bagxila ebandleni. Into enhle engiyithandile ngabo nengiyibonile eyenza ukuba laba bantu njalo kuhlale kukuhle ukuthi bebezivumela ivakashi, bebethanda abazalwane to spend time emzini yabo. Hey makoti, mkhwenyana, bazalwane, imizwa yethu masiyivule ukuba uNkulunkulu azosebenza emzini yethu. Makube esigodini kuvakasha abashumayeli, mhlambe kunenkonzo ethile, vumani, yamukela umuzi wenu ukuba kube yila kuphila khona abazalwane. Lokho kuxosha izinto ezimbi ezingakhela la kini nisemshadweni. Incwadi yamaHebheru uchapter 13 verse 1 and 2 ibonisa lokho ukuthi masamukele ihambi. Umuzi wabazalwane mawugcwala abazalwane, mawugcwala abashumayeli, makunama activities kuyashunyelwa. Mhlambe kunenkonzo, mhlambe abazalwane badinga indawo yokulala, ivuleni imizini. Ngokwenza kanjalo niyawubusisa umshado wenu, niyalibusisa ikhaya lenu. Impilo yomngcwele izokwanda la ekhaya. Ngoba uma niphila impilo secretive, kulula ukuba uSathane aphile kuleyo ndawo. Phela uSathane uthanda ubumnyama, akakuthanda ukukhanya. So nina maniz isolator, njalo uma kwenziwa ama activities ebandla nifuna abazalwane bafike emzini wenu. Kuyalimaza ini ikhaya lenu? Kuyakulimaza ini ukukholwa kwenu? Kuyalimaza ini ubungcwele ekhaya? Ngibabonile abazalwane engathi ngabafica ebandleni abaphila leyo mpilo abathi mabeshona size sihamba imingcwaba yabo laba bazalwane bahamba bekhola. Abazalwane abaningi abafela endleleni, abawile ekukholweni, one of the characteristics abo ukuthi bangabantu abaphila impilo secretive, abafuni abazalwane bafike emakhaya abo. Mawuthi anakisisa kufihlwe izinto la ezilimaza ukukholwa kwabo, ezilimaza umshado wabo. Njengoba bengafuni ukuthi abazalwane beze la emzini yabo, kufihle izinto ezibi ezilimaza umshado wabo, ezilimaza imphefumulo yabo. So kuyingozi ukuthi uma ningabazalwane uNkulunkulu enibusise ngomshado wenu nivala iminyango yemizi yenu. Abazalwane baba ashamed ngemizi yabo. Enye inkinga abazalwane bayazicompare nabanye abazalwane. Ukubusiseka kwethu akufani. Abanye bazobusiseka ngokuningi, abanye ngokuncane. Kufanele thina sifunde ukwamukela lokho esinakho. Uma abazalwane befike la asizelanga ukuzobabonisa ama-TV ethu, izindlu zethu ukuthi zinhle, sizele uNkulunkulu. Noma kuthiwa no one room. Uma esigodini senu mhlambe omama abathile bafuna ukuzoletha umkhuleko noma bane activities, ungababiza, uthathe izitulo nihlale ngaphandle, nenze nikwenzayo. Kuhle, kuyathokozisa kuNkulunkulu. So akuphume kithi ukuthi imizi yethu sithi hayi asifuna abazalwane bayibona ngoba sibona sifuna ukuthi ifane kaSibanibani. No, yilokho obusiswe ngakho wena. Wena uletha abazalwane ukuba bazokusiza ngoba kuthiwa umkhuleka wolungileyo umuhle, uNkulunkulu uzowuza. Akithi la ekhaya mhlambe ninenkinga enibhekane nayo enkulu. Uma lokhu ubiza abazalwane ukuthi bazokukhulekisa la, ubiza imkhuleko la ekhaya, leyo mkhuleko iba namandla ukuba uNkulunkulu ezulwini alalele, akwazi ukuzolungisa inkinga yakho la ekhaya. Uma wena ke uthi abazalwane ubafuni, uyazilimaza. Okugcina, forgive one another. Colossians 3 verse 13. Uma umlingani wakhe ukonile noma wena uwonile, xolisa, nawe wena owonile, xolela. That's the only way. Akekho umuntu operfect emshadweni. Azoba khona amaphutha, amanye amaphutha enzeka mhlambe ngonganaki.
iba nenhliziyo yani yokuxola, iba nenhliziyo yokuthi hayi sithandwa sami laphana ngikwenze kabi ngiyaxolisa. Nawe iba nenhliziyo yokuxola ukuthi uma umyeni wakho noma unkosikazi wakho exolisa uxole, ungabamba amagqubu. Kubhlungu mahlila abantu benenkinga emshadweni uze igama lokuthi hey lo muntu lo wangenza lokhu ngaloya nyaka. Mawuthi yanakisisa uyathi uyabuza umlingani waxolisa ngalento ungaxolisa. Sesiyamangala ke la emhlangeni. Why le nto yangaloya nyaka isibuyiswa la? Kukhombisa ukuthi wena awunayo inhliziyo yokuxola. uNkulunkulu kwizona esizenzayo akalokhu asiremind uNkulunkulu masesixolisile. Nomlingani wakho uma yenze okubi wamxolela akusale lapho. Angalokhu lelo file lokho libuyiswa la ngoba lokho kuxosha ini ubungcwele. Amagqubu awenzi ukuba ubungcwele nothando buhlale la ngoba nisacabangelana kabi emshadweni. So kufanele sibe abantu abanjani abaxolelayo. Okugcina, we need to respect, hlonipha. Mhloniphe lo mlingani wakho. Uthe uPetro bayisitshe sibuthakathaka. Weaker vessel, not weak, weaker in comparison with you. So ke njengoba besitshe sibuthakathaka, thatha umqondo endlini kunezitsha zensimbi, kunezitsha zobumba, kunezitsha zani ezifayo, amaplate. Lesi sitshe leso asibambi noma kanjani. Usibamba ngani ngokucophelela ngoba uma ungasibambanga kahle siyaphuka. Iglass lo mayiphethe ungayiphathanga kahle iyaphuka. Nomlingani wakho kakhulukazi abesifazane baphathe kanjani ngobunono, hayi ngesandla esiqinile. Ubaba unesandla kumama, hey mayithi yakhuluma mama thatha amsele ngenkulumo. Yilokhu uNkulunkulu angakufuni. Ngoba uthe lo wesifazane uyisitsha esihle ophiwe sona esithokozisayo. Yabona uma unginikeza iglass, ukunikeza iplate elidecorathiwe lihle, hey ngiliphatha kahle. Akucabanga nje ngiliphatha nje budlapha, livele liphihlike liphuke. Yilokho abantu besilisa abaningi abakwenzayo. Baqamba amanga bethi bayamthanda lo muntu. Uma sebela emshadweni bayam-abuse. Akusile uthando lolo. Wenza uqili njengalokho sifunde ngalabazalwane laba bakudala uma lakho akhuluma ngabo amaJuda athi uNkulunkulu babaphathe kabi abalingani babo bobusha. So kusitshelani lokho ukuthi emshadweni we must respect each other. Mhloniphe. Yabona kuye kuthiwa uma ufuna ukuthi uhlonishwe nawe hlonipha. First respect ukuze ureceive ini irespect. First love ukuze uthole ini uthando. So hloniphanani kuzoba khona inhlonipho ke ekhaya. Thandanani, mthande engakakuthandi. Nawe wesifazane mthande menze lokuhle kuzoba nothando ke. Nobungcwele ke buzokhula kuphi la ekhaya. Kuhlala ubungcwele ngoba labantu banjani bayahloniphana, labantu banjani bayathandana. Lapho ubungcwele ke buzohlala. So ke indaba yethu imqoka sengiphetha amazwi engiwathintayo la amazwi kaJesu uma ithinta indaba yokulalela. Masifuna ukuthi umizwa wethu uhlale ungabhidliki. Uthi uJesu mayeqeda intshumayelo yakhe entabeni, Matthew 7 verse 24 to 27. Ngizoyifunda la ngeNew King James Version. Uthi uJesu la mayeseqeda. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken them to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, and it did not fall, for it was founded on the rock. But everyone who hears these sayings of mine and does not do them will be like a foolish man who built his house on the sand. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house. It fell, and great was its fall. How many houses, double stories, uyibona lendlu yakhiwe, kufike ivunguvungu, kufike imoya ibhidlize. How great that fall.
Ubuke ko TV kushada nama celebrity, hey kuhle. Uthi hayi after 3 years or 2 years or 1 year divorce. How great the fall of that marriage. Asifuna ukuba yilabo ke thina. Sifuna kuba ile ndoda eyakhe kuphi edwaleni. Uthi uJesu kwafika imimoya, kwafika imvula, kwafika ivunguvungu zayishaya indlu kodwa njani yama. Nomshado omezwini lakaNkulunkulu ohlele ebungcweleni kungafika zonke inkinga zempilo uzoma lo mzi. Yilokho esikushumayela kubazalwane ukuthi abaphila impilo engcwele emshadweni yabo. Mabayiqoqe mangatholakala umzane ukuthiwa uphile ebufebeni, mangatholakala umzane uphile ekutshontsheni esemshadweni. Ngoba uma senze kanjalo imizi yethu izobhidlika, izofana le ndoda yakha kuphi olwandle, emhlabathini solwandle. Yafika imvula zayiqeda indlu. So ke kumqoka ke bantu bakaNkulunkulu kakhulukazi thina singamaKristu esishadile ukuba siqaphelisise ukuthi ubungcwele siyabugcina emakhaya ethu. Siyabulwela kakhulukazi ubaba alwele ukuthi uNkulunkulu aphile la ekhaya. Alwele ukuthi kuyakhululela la ekhaya. Alwele ukuthi liyafunda izwi lakaNkulunkulu la ekhaya. Alwele ukuthi kuyayiwe enkonzweni la ekhaya. Asizukuhlala nje sifanye njengabantu. Sizomkhonza uNkulunkulu izimo zizinhle noma izimo zinjani zibhlungu. Masenze kanjalo le mshado yethu iyoma kuze kube sekugcineni. Sengathi inkosi nganibusisa ekufundeni kwezilayo, iphinde ibe nani until next time. Amen.